Sanibonani. Kwase kuba ubani ke uEgenas Lekganyana. Ijenaso Egenas somewhere there. Owaba ke yena ke owesithathu owaba umholi walo leli bandla leli iApostolic Faith Mission. Mangabe sebeqembuka ke sebeqembuka ke manje umuntu nomuntu esesala nebandla lakhe ke manje njengoba ulokhuzana ke uIsaiah Shembe esuka le eBloemfontein eFree State eza la elokhuzeni manje KZN eNatali. Wafika ke baqala lapho ke manje ukuthi leli bandla kungasabi iApostolic Faith Mission bese kuba yilokuzana yini ubuNazaretha. Aliqanjwanga uye ukuthi ubuNazaretha angatholi ukuthi ubani waliqamba ngobuNazaretha. And then ke uEgenas Lekganyana ke naye ngo1920 ke ukuyale ko1950s waqala naye lakhe ke naye eli under same banner ngaphandle kwa same umbrella Apostolic Faith Mission wathi yena iZCC Zion Christian Church. And then ke nobaba uNkonyane ke naye wasala nelakhe ke alibiza ngokuthi ke elakaNkonyane. Kodwa bonke baphekwe ebhodeni lilodwa yizangoma bonke. Angiphinde futhi ubaba uIsaiah Shembe wayeyisangoma, ubaba ulokuzana uma wethu wayeyisangoma, ubaba uDaniel Nkonyane wayeyisangoma, ubaba uEgenas Lekganyane wayeyisangoma. Bonke labantu laba babeyizangoma, babelapha abantu ngemithi. Kwethiseni ke lokho ningithuke ngendlela eningifuna ukungithuka ngakhona, kodwa nje iqiniso yiqiniso angeke lize lishintshe. Ugogo unene ubekhuluma iqiniso. Izayoni ziphuma ezangomeni, ziphuma ebunyangeni, yingako zisaprofita namhlanje iyoni ziyaprofita. Phikani iyoni wothina niprofita, niprofita ngani? Nithi nizangoma zibolile, zisebenzisa umoya ongcolile, umoya wedlozi. Umoya ohlanzekile yilo wenu wesithushwa, into efanayo nalesetshenziswa izangoma. Ubanike ongcolile ke lapho. Qaqala zizwe kunuka ngempela. Lo moya lo eniubiza ngesithunywa yiwo lo osetshenziswa izangoma, ngoba labaholi bene engintshela ngabo babesebenzisa wona lo moya loyo. Awukho umehluko. Umehluko ukuthi lo useyibiza ngeNazaretha, lo useyibiza ngelokuzana ngolekganyana, lo useyibiza ngomndise, lo useyibiza ngonkonyane. Yinkomo zasibaya sinye, amadlela ndawonye. Nithanda ningathandi, ngithukeni ke nigcine la nithanda khona, kodwa okusalayo zonke lezinkolo zene nilandelayo yinkolo zikaSathane, ngoba la kukhona khona umoya wedlozi nomoya wesithunywa, umoya ongcolile, umoya kaSathane. Ngithukeni ke nigcine la nithanda khona. Qiniso seniyalazi manje.